Ngicela ukukhuluma noNgizwe. uNgizwe Mchunu. The king of the Mabinga. Mabinga. Wengizwe mfowethu. Sisonke. Into yokuqala engifuna ukuyikhuluma, ngifike batla ngiyibuka Ngizwe kore. Ha ke tsebo rena ho tla ba le an account whereby we can contribute towards helping towards giving towards having your house rebuild. Your house is rebuilt. Yeah, if we can, I mean, I wouldn't mind to even canvas ukuthi bafowethu ake sisupporteni omunye wethu. We've got enough people. 20 rand there, 10 rand there, 50 rand there, 100 rand there. What? Sihlanganise. If I were with this special account so that it can help with contributions towards rebuilding your houses. It can help. I feel ukuthi ingasiza Ngizwe. Ukhombisa ukuthi sisonke mfowethu. Ngivumelana nawe ukuthi I do not think ukuthi lento this thing that happened to you Ngizwe yayenza laba abantu bokufika. There is a 10% chance ukuthi abantu bokufika bayenze le senzo ebasenzile of you know ukushisa indlu zakho. I suspect ukuthi khona ama South Africans that are involved in this. Kodwa kuyasazi Ngizwe mfowethu, what I will say ukuthi singavumeli ukuthi this whole situation to degenerate to something else. Sivele sihlale kulomlando and not degenerate into ukuthi sesikwatile manje bese siphikiza konke. Hayi, asingavumi ukuthi that should happen. Sivele sihlale sithi kule ndaba yokuthi akekho ozoshawa, akekho ozo, you know, no one is going to be property, no one's property will be taken and all that. So vele sihlale kule struggle sethu sokuthi laba abantu kumele ukuthi bahambe. Ukuhamba bazohamba Ngizwe. Sisonke Ngizwe. Wena usitshele mfowethu. I think uphakile Mthakathi ningasebenzisana. Uphakile Mthakathi asitshele wena nje usitshele kube ne account or something. I-crowdfunding, bayibiza i-crowdfunding whereby we can raise our funds to help, you know, towards as ama patriots. Ukhombisa ukuthi your pain is our pain. Ngoba this thing that has happened to you Ngizwe, it has happened to you because of less struggle. So you are in the struggle so good laba abantu kumele ukuthi bahambe. Kumele ukuthi bahambe laba bantu. So I'm going to appeal wonke ama patriots, wonke ama South Africans avumelana ukuthi laba bantu kumele ukuthi bahambe. Ukuthi when a request yokuthi si contribute as contributing bafethu, ngicela ukuthi this request money yenza Ngizwe ngicela ukuthi money yenza fethu, let it be well known. Wonke ayazi, make it sure ukuthi it reaches everywhere. You understand? Abantu bazo contribute ama 10 rand, 20 rand, 50 rand, 30 rand, whatever. 100 rand, 70 rand, 200, whatever. Abanye 1000. Ngoba silingana ngithi. To contribute towards kuma funds ukuthi sisize wena Ngizwe to have your things sorted. Ngicela ukuthi sizame kanjalo bafowethu bese sivele siqhubeke.
ngoba sisonke kulesi struggle. Sisonke. What happened to you Ngizwe is very painful. It's very painful, very painful. And then I wish you go to those people that are responsible should be brought to justice. It's very painful. Ngizwe. Ngoba I know ukuthi wena uyalithanda leli lizwe mfowethu, uyalithanda. Uyalithanda leli lizwe. Asibonge mfowethu. Mphakathi wakithi mina ngithi asimxhaseni uNgizwe ngoba uNgizwe lo msebenzi awenza kona wethu akwena wakhe wethu singama South African. Manje simxhaseni nje akwakhiwe lo muzi ukwazi ukuthi lo muzi ubuyele esimeni sawo ngoba lento ayizayo akasiye yakhe yomphakathi. Manje simxhaseni ke sifaka nje ama-R10. Mina ngithi ungongizwa benze i-account sifake imali kwakhiwe lo muzi lo. Akukho kunye singakwenza lento ayenzayo akuyona yakhe yethu. Manje sisukumeni ke thina sifake imali ama-R10 noma ama-R20 kanjalo. Sibaningi South Africa njengoba izingaka nje yokwakhiwa lo muzi nemali yozisale futhi. Bambalana ke umuntu omnyama. Siyazi ukuthi kwenzakaleni emzini kaNgizwe Mlando Mchunu le obose Mbombolo. Ushisiwe umuzi kaNgizwe Mchunu. Right. But khona into engingayithandi eyenzwa abantu bakithi. Ngabe ngiya-understand ukube lezi inkulumo ziphuma kwezinye inhlanga lezi ezinye because ngizobe ngiqonda ukuthi vele basizona. Kodwa ke makunezinkulumo ezenziwa abantu bakithi ngalento eyenzeke emzini kaNgizwe kuyangethusa mina. Okusho ukuthi thina siwuzula sikakahlangani. Siya pretendana entweni esenzayo. Masithi siyimbumba, futhi asiyona imbumba bafethu. Kahle kahle kunabantu ukuthi abaqhuba abanye ngamadolo, okushuthi thina uma sithi akube nento eyodwa abantu babuka ukuthi thina sizitshuphithi. Kunama negative comment, kunama negative einkulumo ezibhekiswe emzini kaNgizwe oshisiwe ezithini ezithi cha lokho kwenziwa ngamabomu lokho mhlambe kunezathu ezenza ukuthi lo muzi mhlambe ushiswe ukuze mhlambe kubenefit abathize. Izinkulumo ezikhulunywa abantu bakithi azikhuluma yelunye uhlanga. Kuyangethusa ke bafethu ukuthi kanti thina siyobambana nini singabantu abamnyama uma kunezinto ezenzakalayo kanje. Umuntu ufuna ukuthi aza experience into ngoba kwenzeke kwakhe noma kwenzeke kubo ebese yaqonda ukuthi hayi ngiyayidinga isupport yomakhelwane, ngiyayidinga isupport yabangani, ngiyayidinga isupport yomphakathi kulento eyenzakalele. If abantu be against yena uzothi uyazona, but yena lento ayenza kungizwe Mchunu ukuthi lento mhlambe ihleliwe yenziwe ngamabomu ukuze kudajukele uNgizwe. Or khona nje omunye uzathi lento eyenze lapha ungizwe uqobo lwakho wenze lona. Bafethu bathi abamnyama musane nina ukuveza umqondo yenu ngampela ngoba khona lento ehleze ishiwo ezinye izizwe ezithi abantu abamnyama banomqondo omncane. Musani ukubanikeza into ephathekayo ngampela ngoba lento enenza ikhombisa ukuthi ngampela umuntu omnyama mathiwa usikhuluma ukuthi unengqondo encane ngampela shuthi baqinisile the way indlela enibehave ngayo kulento kaNgizwe Mchunu kuyakhombisa ukuthi ngampela umqondo wena awukho sidalo nadaleka nina ngephutha ntalo uNkulunkulu ingakho nihlupheka nje is because vele imqondo anisebenzisi. Ake sisupportyaneni bafethu entweni errong enziwe umuntu wakithi ebe elwela ekutheni leli kusasa liye phambili kuze izinto ezenzakalayo ezweni ezimbi ekufanele ukuthi kuklineke ukuze nabaza ngemva kwethu bakwazi ukuthola amathuba emisebenzi, bakwazi ukuthi bayikhulise ngelanga abanye abantu babe nama-business abo, babe nemali, bangahlupheki njengoba kwenzeka. Kodwa niyayijika nina lento nifuna ukuthi nini ihlekane nodwa.
yimbe into enenzayo. Ngifuna ukuthi nginitshele bafethu, anginifihleli-ke mina bafethu, kodwa kungikhombisile ukuthi ngampela izingqondo zabantu abamnyama abakuleli zincane kakhulu, kahle bazilima. Angibonge ithuba, ngizwe emchunu ngithi phephisa nje mntaka baba, uNkulunkulu abe nawe, uzolenza iqhinga lokuthi konke okwenzekile bekwenzeke ngayiphi inhloso, futhi uzophuma kanjani yona, nezitha zakho obhekene nazo uzoyinqoba kanjani, ngoba ngiyazi ukuthi amafindo la kade faswe khona azovuleka ngoba uNkulunkulu uyasebenza emfihlakalweni. Wenganza wethu Makhanya, kwaMakhanya mfana mana udaba uyalazi. Into straight ke nawe usuyayazi, ayisadinge erula. Lalela mana mfana kithi. Khona umjita lapha engifuna ukuma-addressa ogama lakhe uThabani Hlatshwayo. Lo mjita odume ngeinhlamba la ku TikTok othuka abantu abadala, angabezwa, angabahloniphi. Foka Thabani, okwamanje ungizwe usebenzele isizwe sase-South Africa. Bengisacela ukuthi ureframe ekuthukaneni naye. Besisacela nje ukuthi ume kancane. Siyakucela siyi-country ucelwa nayimi umfoka Makhanya. Sezwana? Yeah, uthukene noMix Makhanya nibangani vele. You understand? So, into engakutshela yona mina-ke ngu-MJ Makhanya. Siyayizwa indaba? Yes. So, ngizokucela nje mfowethu kahle futhi angilwe kahle ukuthi ngicela ureframe ukuthukana nongizwe. Ungizwe unamakhosikazi, unezigcawu ezindlula ku2. Ungizwe unemizi. Lo muzi abawushaye phansi akusumuzi ahlala kuungizwe. Uyangizwa ngithini? So umuzi ohlala ezinye zezigcawu. You understand? And lapho uyabona ukuthi kunomsamo kangizwe. Ubone ngorondo omfishane onomnyango omfishane ukuthi kunento eziserious ezenzeka kuloya msamo. Akekho kwindoda yomZulu ephile kahle ekhanda engashisa umsamo wakubo. Ayikho indoda njoba ufaka undonga ezintweni ukuthi ufuna phenye ukuthi khona indoda esile engashisa umsamo wakubo. Ufaka umkhwanazi ezintweni ezingenasidingo. Umkhwanazi ubhizi ubopha abantu abeba amabhiliyoni. Umkhwanazi ubhizi ubopha abantu abeba amabhiliyoni. Wena uzothi akanaka indaba yokuthi ungizoshisela. Okwamanje mfoka Hlatshwayo sibhizi Thabani, sibhizi kakhulu si-country, indaba zama-foreigner. Ufele emntwini nayo ulinyalelo, ungizwe ulinyalelwe. Nguzu u-attenda uphakela umthakathi ukuthi akamusa ukucela esizweni. Acele kuphi? Acele kuwe. Made ubona isidingo sokuthi kudingakala imali, why ungashongo ukuthi nawu 10,000 phela umthakazi ukuze ungeke uhluphe isizwe na imali. Isizwe uphakela umthakathi yise simthumile. Ungizwe uthunywe isizwe. Uma sebuya ungizwe sethi sengilinyalelwe eSouth Africa nakho sekunje. Yini inkinga lapho? Wena manje uzositshela thina ukuthi singanikeli kuphi sinikele kuphi. So ubu-attacker no babu umsweli. Hlukana nokungena indaba engakufuni. Phake wena Thabani Hlatshwayo. Phuma ekufakeni amakhala akho la ngenasidingo khona. Umthukile uLondicare wathula sesiwabantu. Umthukile wathuka abantu abaningi. Wathuka inkosi, wathuka uShembe, wathuka wena akekho umuntu omsabayo. Wena usabi umuntu wena. Wena uGod wena. uNkulunkulu usomandla. Wena akekho nje umuntu omsabayo noyedwa. Uthuka uthula sizwe Buthelezi. Akekho umuntu wena yikho into ongayithukanga wena eSouth Africa. Hey. Lalela mina nginandaba ukuthi uzongithuka noma uzothini, vela abazala ngisenabo. But nje kimi uyigadi ingabi personal. Ilento engakutshela wena. Kimi ayithi mina ngisabi umuntu. You understand? Bakhona engibahloniphayo, akusikho ukwesaba ukuhlonipha. Ngiyahlonipha mina. Kahle futhi. But nje mina mawucabanga ukuthi uzongithuka ukuthi mhlambe ngithula sizwe or mhlambe ngusisiLondicare. Ubathukile abantu wena mfana, ubathukile abantu and it is wrong of you to do so. Ngizokucela la ukuthi njoba uno-operator la, kukuhlulile ukunikela ebhakedeni likaphakela umthakathi, kukuhlulile ukunikela ebhakedeni likababa umsweli, kukuhlulile ukunikelela ungizwe. Instead of that decide ukumthuka.
ubufuna le furniture ingakhishwa mabayibonisha because uRondo uthatha isikhathi ukusha. Bufuna kwenziwe njani? Ufuna ukusha kwenzeke ngendlela yakho wena Thabani. So sizokucela ke nje siyicountry sibhizi ngendaba zama foreigner, sibhizi ngokubuyisa kwezwe lethu, sibhizi ngosopolitiki bethu. Sisacela ukungaphazanyiswa nguwe siyicountry. Sisafocusile uyabona nomasipala waseJoburg ukuthi ubhizi ukhipha ama foreigner. So sicela ukuthi ungasidefocus man. Siyakucela ukuthi singadefocuswa wena. Siyakucela awume ngokuthukana, uzothukana after sesiwine lempi esibhizi ngayo siyicountry. Sizokucela nje ngesihle. And now uzafuthi ukuthi ungithuka. You are more than free to do so. But uhlalwazi ukuthi mina nawe mhlambe singontanga noma ngaphekwa kodwa uthi umncane nakini. But nje mfana kithi ngiyakhuza kahle nje. Hlukana nokuthuka abantu abadala. Hlukana nokuthuka abantu at large. Akekho umuntu onelungelo lokuthi umthuke ngedwaba ikama wakhe. Awunalo ilungelo lokuthuka umuntu ngedwaba ikama wakhe. Awunalo ilungelo lokuthuka abantu abadala ngengaphansi lonina babo. Awunalo ilungelo lokwenza lokho. Because ingaphansi lonina baba awulazi. Hlukana. Uwenzile umonakalo wena mfana la South Africa. Uwenzile uthuka abantu ngonina babo. Ukwenzile okubi wena. Ubuhlungu subenzile wakukhoza abantu. Ngiyakukhuza nje, khuzeka mfana kithi khuzeka. It's wrong of you to do so. Qhubeke kubuye ungithu. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. South Africans are supporting uNgizwe Mchunu. We all know ukuthi indlu yaNgizwe Mchunu was bent down and bantu abaningi bayamsekela, bayamsupporta. People are saying because they want to donate for him. Bayasho nje ukuthi they are with him during this difficult time. Sibonile itolo ukhulumile kuqala ngqa uNgizwe Mchunu ngemva kokuthi kushiswe indlu yakhe. Uyasho ukuthi he's not blaming anyone, he doesn't know who did this. Akafuni futhi kubeka bantu mabala but uva buhlungu ngendlu yakhe labayishisile. So bantu ba supporta kakhulu uNgizwe Mchunu because there are people who are dragging him saying ukuthi utishisele le ndlu ufuna imali ema donations. Guys, people are really mean la ngaphandle but kunebantu labathi siyomseka uNgizwe, siyomdonatela uNgizwe, nithanza ningathanzi. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out, so goodbye.